Siyakhuleka eMpumalanga, Ntshonalanga, eNingizimu, emagumbini amane omhlaba. Lo bingelela umkhulu inxushi tepuza kwezindizi wemfishane sabungcolo lokho ayisikudla khulu lakhe lethe mqindo bungobene ejubane. Imbokode lethe imbokode amagazi evozo nangodwa sempende mzicela kusiphambo sephamlosi. Phatheni kahle amantombazane kuyiglass kuyachoboka bathi baba kaPapara Papa isiphoko sendiya baba kaJessica intombi yomlungu bathi isipokwe sebhunu sibuyile bafowethu namhlanje sibuye ngamandla nganza kwethu Nkosi yami kuthi awushuba angiyazi lento mina namhlanje cha bafowethu angandi kakhulu kodwa nje ake nizwele lapha emakhaya ngiphethe okhokovula ngiphethe intinyanga ngiphethe umthandazi Nkosi yami akiyazi lento babukele emakhaya Nkosi yami ake siqale bake bethi ladies first ngiqale ngapha esandleni sami sokudla ngibingelele ugogo Nkosi yami ninjani gogo Siyaphila mkhulu inxushe iyabingelela ke indumandumane eduma esizweni eduma ngemsebenzi ethunywe yona sithi ke abangayibonanga bayobe benebhadi kodwa bayibonile bayobe benenhlanhla bambiza ugobzini phansi eFosloras la engikhona ke eGP ngithi ke cha ngiyabingelela emakhaya ngithi ngiyabonga mkhulu ngohlelo ngibingelele umkhulu ngaliyana nami kwesandla sayo esingapha ngakwa left ngithi cha ngiyabonga nami emakhaya sibonga ukungena kulolu hlelo. Nkosi yami siyabonga Gobzini nami sizokubiza kanjalo ukuthi Gobzini Nkosi yami khehla lami naba babukela emakhaya bayasibona nje lesi siguqu esingaka ukuthi Nkosi yami sekhona inyanga ezisutha kapha kashuna kusala impela lapha ukhonjwa ngophakathi ngoba uyasibona thina Nkosi yami singi angifuni ukuchaza kakhulu asawubingelela abantu emakhaya khehla ubathethe ubani usuka kuphi Nkosi yami Enhlana sezantsi inkalo zonke enyakatho eningizimu entshonalanga siyabingelela bafowethu umkhulu Hadebe lo egole zonke izizwe kaTlehong ngiyabingelela nje ngibingelela kogobela ngibingelela kubathandazi ngibingelele inyangene ezinkulu kubaphathi bezwe ngiyabingelela kakhulu unxushe ngiyabingelela kakhulu gogo siyabonga nje ukuthola leli thuba ukuthi sihlale nabalandeli bethu nababukeli bethu emakhaya siyathokoza kakhulu siyabonga bafowethu nani babukele emakhaya nizwele Nkosi yami ngiphethe uGobzini ngiphethe umkhulu uHadebe bobabili basuka endaweni yaseFoslo kodwa iFoslo inkulu ukuthi ngapha suka ezonke izizwe ngapha ngazi nami Nkosi yami kodwa khona eFoslo okusalayo right makhehla ami ngizothi nje makhehla ngalokho ukuthi gogo omkhulu Nkosi yami koshonlanga bahluphekile abantu bakaNkuluNkulu bafowethu kodwa manje inkinga nayo la ikhona bayalifuna usizo lwethu abantu emakhaya baqalekile abantu bafuna sibasize mara inkinga isekutheni abasathembi into ethi nyanga angazi bafowethu ningathini kubabukela emakhaya ningalibuyisa kanjani ithemba ngoba bayafisa abantu ukusizakala kodwa manje ngenxa yezimo ababhekane nazo noma ngenxa yeyimpisi esezafaka ikhumba zezimvu ezigcwele lapha abasathembi lutho ningathini kubo bafowethu ngisho ngingakusho ukuthi abantu mabaphume balithola isizo akulahlwa mbeleko ngakufela uyabona abantu balidinga usizo bakhona abantu abangasakhona ukusiza abantu sebelilahlile ithemba kodwa ngifisa ukusho ukuthi kule channel esikuyo kukhona abantu abasiza ngeqiniso kukhona abantu njoba nje inyanga ihleli la ushuza mayikhethela ukhetho oyithandayo uyokuthola ukusizakala ngisho njalo ke ngithi mina umuntu ofuna ukusizakala kangangimise emgwaqeni angimise estradini akeze sigodlweni sihlale phansi sixoxe sibonisane simhlole sibonisana ukuthi uzosizakala kanjani ngeke uphume esigodlweni ungalitholanga usizo niyayizwela babukele emakhaya Nkosi yami kushikhehle umkhulu Hadebe uthi uhlaba la uthanda khona kule channel zisekhona inyanga ezisebenza ngeqiniso angazi uthukile ngimolokho eqalaza ngazi noma uhamba nabafana abafishane ngoba phela manje kulezi insuku zamanje sewathi umuntu uhamba nabafana abafishane ngimolokho eqalaza uthi njalo ngazi uma bayambiza bathi baba gogo ungathini wena ngoba kunalo muntu ngempela othi yazi ngiyafisa ukusizakala kodwa akangisethembi ngadliwa imali kuphi ngeke simanishine Nkosi yami ngaya kumuntu
umuntu othile ngangasizakala ungathini gogo emakhaya. Ngiyabonga mkhulu Ncushe. Ngiyabonga mkhulu uHadebe. Cha eseshilo umkhulu ukuthi sikhona inyanga, sikhona singabathandazi. Bakhona abantu abasakwazi ukuthi babasize abantu. Njengoba eseshilo umkhulu ukuthi kule channel, yabo njengoba sila sikhona ukuzosiza nina. Yekelani ukugijimisa izinto ezisheshayo. Buyani lapha thina sizonisiza, sizokwendlalela. Njengoba eshilo umkhulu ukuthi musa ukumisa emgwaqeni, woza kithi sizokutshela sikuhlolele, sikubhekele inkinga yakho ukuthi ikuphi ukuze uzokwazi ukuthi usizeke. Uzosizeka futhi nawe ithemba mawunalo. Uyazi ukuthi ngifuna ukunitshela ukuthini balaleli nababukeli emakhaya. Ukuthi yazi ukuthi la ongena khona mawuthi uyangena nawe uyazizwa akakho umuntu ongenayo into yakhe emzimbeni, kodwa mawungena kuleso sigodlo ongena kuso nawe uyawuzizwa ukuthi la nizophila la ebese uyakuthola ukuphila. Ngempela ngisho njalo. Nkosi yami ngiyezwa. Hayi ngiyezwa mina bafowethu. Ingane zakwethu cha senihlahlelile inhloko nesichandi ngizwile mina. I hope nababukele emakhaya bazwile. Ake singeneni la noma kuyingqikithi. Mkhulu ngizoqala ngawe. Ake ngoba usushilo wathi abayikhethele. Awutshela ababukeli ngoba kunababukeli nje abakubukile lapha emakhaya bathi inkosi yami yazi ngiyafisa ukuya kulela khehla okuthiwa umkhulu Hadebe. Umkhulu Hadebe mangiza kuye. Ngabe uyangithembisa ukuthi ngiyophuma ngiphilile. Number 2, umkhulu Hadebe mawusufike esigodlweni sakhe udila nani? Into ezathi mina cha mawufika unalokho noma kanjani ngoba kunomuntu ofuna othi kusami ngabuka ukuthi uyakwenzani uyafisa ukusuka ngiziningi izifo kahle ngifuna ukuzwe kahle kodwa nje kukhona leso osithembayo wena uthi hayi mina mangangibekela lesi noma ngivusa ngo12 ebusuku ngiyofike ngishaya. Uyabona ababukeli lesi sandla lesi abaningi ke bayasazi esebeke bathintwa yiso. Siyaphilisa, siyabusisa. Sengisho lesi sandla. Lapha esigodlweni kwaHadebe ufika ugula. Ngikhuluma ngomuntu obuthwa ngengubo. Uma eke wafika lapha ingubo bebeyigoqile kanje yobe iphumela yena ngegate. Je madoda. Uyangezwa ngenxa yalesi sandla ngenxa yalesi sandla mangeke ngakuthinta ngalesi sandla lesi siyabusisa siyaphilisa. Ufuna umsebenzi angeke angazi ukuthi ngabe unasinyama sini kuthiwa uthola umsebenzi. Sikuqalela izinsuku uhamba uthola umsebenzi lapha esigodlweni sikamkhulu. Angiphinde ngiqinisekise uyagula asikhathali ukuthi angikhuluma abantu abagula okuphensa ngikhuluma ngomuntu obambekile ogulayo osebuthwa nezimo obuthwa nezimo. Ngithi mina noma ngabe kuthiwa mlaleli ukhona owakini othi usehlulwe ngisho isibhedlela usehlulwe ngisho yini awusazi ukuthi uzomlaphisa phi mbuthe ngengubo umlethe lapha kwaHadebe. Noma ungafike umshiye udrive imoto ubuyele emuva uzomthola ehleli bemphakela ukudla. Babukele emakhaya izwela uyathembisa umkhulu Hadebe uthi ngesandla nje sakhe sisodwa engakafiki emakhathakatheni ngoba ngiyalizwa liyanuka ikhubalo indoda lena eqhumayo indoda ephalazayo hey angazi Nkosi yami ngabe ubani buhlela uzoyizwa lento engizwayo gobela wogobela kodwa ngisho gobela wogobela Nkosi yami ungathini kubabukeli bakho lapha emakhaya wena yini odila nayo noma yini ongabathembisayo noma kukhona nje obhekile uthi Nkosi yami lesisalukazi sesandla ikhathala ukudliwa amadoda ake ngizame nangugogo ngiyamuza umkhulu Hadebe uyakhuluma esayidini kodwa nje mina ngihamba nogogo nje ugobela wogobela awuse ukhulume nababukeli bakho ubatshene ukuthi ubaphatheleni gogo. Ngiyabonga mkhulu. Babukele emakhaya. Uthe umkhulu Hadebe wangena ngalesandla uthi yena uyaphilisa. Nami futhi ngisho wona lawo magama ukuthi wangena nje lapha ya koGobsini. Ungena ukhubazekile or ukhathazekile ngendlela okhathazeke ngayo or mhlawumbe umshada utholi or umsebenza utholi or ufuna ukuphakanyiswa nasemsebenzini
or ufuna ukulungiselwa ngisho umsamo wakho ekhaya, ngithi ngikhona. Ngithi mina ngiyazenza lezo zinto. Yizona zinto engidila ngazo. Ukathi angene umuntu angene ekhathazekile mhlawumbe uxabene nomuntu wakhe. Athe ngena ukunyathela kwakhe ngena kulesa sigodlo lesakhe sakontombela noma sakomanyoni. Athi maye ngena ngingake iqala indaba esathi uhleli uyothi maye evula ifoni yakhe. Athi gogo nangu lo muntu ade sengiblockile kodwa nakho manje usengivulile ngingakamthinti ngoba usengenile kuphi emasangweni akaGobzini lapho kuhlala khona uGobzini. Ngikhuluma ngabodlukula dledleke okuyibona phela engisebenza ngabo nabo umlotsho omafuya nduna okuyibona engisebenza ngabo engithi mangibamemeza ebese beyasabela ebese ngithi mangibiza uNkulunkulu ebese beyahlangana ebese beyangisiza phezukwalo hlupheko lalolo muntu osuke sengenile ngaphakathi ezocela usizo. Yey Nkosi yami babukele emakhaya niyayizwela. Uyakhuluma ugobela wogobela. Nkosi yami. Uyazi ake ngibuzele babukele emakhaya. Njengoba ungugobela bekubiza ugobela. Ngabe unamathwasa noma mhlambe wawuthwasisa wayeka okanye usathwasisa namanje? Ngiyabonga mkhulu. Ake ngiphendule futhi lento. Ukuthi beze bethi ungugobela ngangenelwa amathwasa. Ngawasiza futhi kakhulu aphakama. Abanye bebengabaculi kodwa bengezwakali bengadumile. Kodwa bathe ngokungena ngibathinta ngibabambanisa lapho engibabanisa khona baphakama uyezwakala imculo yabo. Ngisathwasisa namanje. Ngikhona kulowo msebenzi ngisathwasisa futhi namanje. Ngikhona ngiyakwazi ukuthi ngibasize abantu abahluphekile ngisesekhona. Ngiyakuzwa gogo ngiyabuya kuwe. Mkhulu Hadebe wena ngabe ungumuntu onjani? Mhlambe ungumelaphi wendabuko uyathwasisa noma uthwasisa? Angithwasisi kahle. Kodwa umkhulu uyathwasisa. Kodwa ngicabanga ukuthi uzoba nayo impendulo yezinto esoyibuza regarding to amathwasa because ngifuna ukuquote lapha ngoba ingane zabantu ihlukumezekile emkhulu Hadebe emakhaya. Angilungise lapha ke. Yes. Angithwasisi kodwa uNkulunkulu ungiphile ukuthi ngokwesithunywa ngibalungisele isithunywa sabo sikwazi ukuthi siphakame siye phezulu. Ake ngikubeke ukhona umuntu ongafika ngenza umzekelo kugogo ugobela athi uyothwasa athwasa qede. Athi mayiseqedile ukuthwasa bese buyele emva bamkhipha ukuthi manje akayosebenza aphakanyiswe anikelwe ebudlozini. Uthola ukuthi ayisafiki kahle le impande udlile waliphalaza kodwa manje akusebenzeki. Abuya athi uzobheka kumkhulu. Sifike sithi thina yebo uthwasile kodwa isalile lento yesithunywa ngoba awukwazi ukuthwasa bese isithunywa sisale eceleni ngoba lezi zinto ziyahambisana. Okay. Awukwazi kuba nedlozi ungabi nesithunywa. Okay. Kusho ukuthi kuze uzoba nedlozi eliphelele kumele ube nesithunywa. Into zihamba zombili. Zihamba kanje. Akufanele ube khona okusalayo. Zikhushulwa ngendlela yokuthi kufuneke lezi zinto ngoba omunye ngaba nedlozi ukuthi uthwasile gelekeqe yaphelela impande yakhe yaphelela inkambo yokuthi uthwasile kodwa akasebenzi ngedlozi usebenza ngesithunywa. Yila umkhulu ke angena khona ke esiphakamisela ukuthunywa amhambe amfake emanzini lisho idlozi ukuthi sikuphi la siphakame isithunywa sibhokoba ahamba asebenza. Angazi usahlaleleni makhulunywa kanje. Angazi usahlaleleni ngoba uyayizwela. Gobela. Ngabe wena ngoba uthi uyathwasisa ngizomdedela nomkhulu Hadebe ngizoza nowakho umbuzo. Wena ngoba uthi uyathwasisa ngabe uyilo muntu othi hayi woza kimi ngizokuthwasisa futhi mina ngithwasana kamnandi la kwami uhlala kahle ungesaba uhlukumezeki futhi hayi kwakuvuka nje ngo3 hayi into zabanye abantu lezona nje umawula ake uvuke ngo3 futhi awukhuleke mina nje noma kuthiwa nje ufuna ukushaya ukunatha lekha siyanatha sinankinga. Ngabe nawe uyilo muntu lowo? Lutho ngiyaphika abantu balaleli emakhaya. Idlozi alikulethe lona. Ufika usuheyiza lapha egate
usulethwe yini idlozi malikuletha idlozi lisuke selikhombile ngengathi mkhunqushe mawungena kulesa sigodlo or eladini lami uthi ungena nawuzizwe ukuthi la kusekhaya hayi ukuthi mawulokhuza ngoba kuthiwa wena awuthwasile emhlabeni wena awunayo into yakho unayo into yakho nawe esegazini kuwe oyizwayo ukuthi ke la ngathi ngizophila manje ngena wena sewuheyiza lapha uthunyiwe wena la ekhaya awungikulandanga mina akekho umuntu futhi engimlandayo futhi noma uzohlola lapha kimi angitsheli mina ukuthi sebefuna uthwase ngiyaye ngikutshela ukuthi abantu abadala bafuna ukuthi nokuthi kodwa ngingasho ukuthi woza uzothwasa bese ngithi kodwa awuyokhuleka bazofika ebese beyakutshela ukuthi sebefuna ngempela ukuthi ubaphakamise na. Ngiyabonga lapho kungakangeni mkhulu ukungena nje kulokho kufakazelwa ugogo. Ngiyabonga gogo na uthinta igama lokuthi ungene seheyiza afika guqe lapha egate. Uma eheyiza sekufanele ukuthi ugogo ayombhemisa kuzizobhodla lento angithi uyangithola manje ngididwa ilokhu ukuthwasa kwanamhlanje umuntu azapakisha izikhwama apakisha abalinsuku ukuthi ngiyahamba uyothwasa asizazi thina lezo zangoba pakisha izikhwama zigibela amabhanoyi siyothwasa eThekwini siyothwasa eCape Town. Hey idlozi sazi idlozi lihlanya umuntu ongenwe idlozi ungathi ngisho ekhanda kaphili ubehambi ehle acela ukwehla imoto ihamba ngoba sekufika idlozi selifuna ukumenzisa lemkhuba elimenzisa yona athi umuntu uyothwasa uthi mayifika esigodlweni athi mkhulu angibhekele ngibuye ukuyothwasa izinto za ngingakambhekele ngithi ubuye uthwasa bani ubani lobuye umthwasa ubani othi hamba uthwasa iliphi elakwabani leli dlozi elithe hamba uthwasa ngoba angeke uyothwasa umuntu ongazi ukuthi ubani futhi utshela ugobela ukuthi uthwasa bani ugobela funeka kubhemise akuhlambulule bese likhuluma lona mkhulu Hadebe awungiphendulelana khehle ngabe nawe khokho ungasaba ukuphendula uyamsiza yini umuntu ofana noNcushe wahambile mhlawumbe wayothwasa waqeda wabuya umsebenzi wavaleka wangasebenza futhi hayi ngoba kunenkinga kaGobela ngoba the most yabantu abaningi ufica sebebloma uGobela kanti uGobela umthwasise kahle umuntu ngenxa yama challenges ngoba becabanga ukuthi kule ndlela mhlambe kulula so nangu umuntu mase exayekile akasakhona ukusebenza sangeni bade ekhaya ngabe niyakhona yini ukumvulela lowo muntu loyo ukuthi akhone phela naye ukubeka isinto etafuleni. Umbuzo wakho umhle kakhulu uzofika uhambile bamkhipha wahamba wabuyela ekhaya angithi yabo ubuye ephehlweni sekufanele afike asebenzeke manje akusasebenzeki zilidlanzanyana izinto ezingambamba lo muntu ukuthi angasebenzi ake siyeke kaGobela ngoba uma singalandela khehle kaGobela ukuthi uGobela umvalile umbuzo wami mhlawumbe uGobela bangakwazi ukuthi bakwazi ukuyiphendulela la ivalweni ukuthi ulivala kanjani idlozi ongalazi ngoba idlozi lalomuntu awulucontrola kile lakho uyabona angifuni ukungena kakhulu ekuthwaseni komuntu ngoba kuzothiwa mhlawumbe ngiyapolitiki ngoba ngiyayiqonda ukuthi umuntu mayiphuma yakwaGobela yothwasa usuke e-university mkhulu Hadebe ngicela manje ngoba sila kwindlovu dikida isikhathi sokukhuluma amaqiniso asithathi maside ake manje uyithi kancane khehla lami noma ungeze uye deep kodwa nje uyithi highlight ngoba bathwele kanzima uGobela sekuze kuthiwe manje uGobela kamthwasanga umntwana omuntu uthatha amadlozi akhe ngiyalithanda ipoint olithintayo ukuthi uGobela engalitshontsha kanjani idlozi lo muntu angamazi before ngibuyele kulombuzo wakho angibuyele la kuze ababukeli nabalaleli ekhaya bezosala bazi ukuthi umkhulu uphendule kanjani uthi umbuzo kamkhulu uyakhona yini mkhulu kumsiza umuntu ofika ebuye ekuthwaseni usiyafika ekhaya kusasebenzeki impendulo ithi siyakhona ukumsiza kodwa siqala la ekuthenini into eyenza ibamba ukuthi asebenze yini kufuneka sithole yona kungenzeka ukuba uphuma lapha ephehlweni uza la ikhaya eze kulo
balifaka isikhonkwane sokuthi lengane emsebenzini ongake biwenza mayifika la ingakwazi ukusebenza. Bayivale abathakathi ngokuganga bafaka isikhonkwane la sokuthi uzofika abe impuphu okanye bona bomndeni bafaka isikhonkwane ukuthi uzofika abe impuphu angakwazi ukusebenza. Okwesibili, idlozi lakhe alihlambulukile kahle. Uma ngithi alihlambulukile kahle, uthwasile yebo, mhlambe bekumele ayokhunga kwamalungu uzophumela yena kubo, kodwa idlozi abekade eyoligcwalisela ngokwe-university kugobela elale kwamalungu kuze kutholakala ukuthi masithi siyayibheka sesiyayicinga kahle siyajula sithi thina kahle hle bekufanele ngabe wena khona la kini kodwa uphakamisa isigodlo usibiza ukuthi kukwamalungu khona lapha kini. Omunye sesimtshe sithi yazini uma ukuthi kunombango awukwakha indla kwamalungu le kube yindlu nje ophahla kuyo kodwa usebenzele lapha kwendlu kwamalungu uzobona abantu ukuthi benza kanjani. Ziba izinto ezikanje. Uthola ukuthi ke okwesithathu akahambisanga kahle izinto yena ubethi mayiyalwa kuthiwa akenze izinto ezithile abone ngathi uyahlukunyezwa ngoba is very important ukuhlonipha umthetho kathisha wakho ngoba ugobela ncushe uthisha ugobela kazi uthwasa liphi idlozi ukuba uyazi ngabe uthi ungena lapho uhiza ebethu ugobela ya umkhulu wakho othile. That's why kufanele siguqise phansi uphahla ubuzwe udliswe lokho uzana ukuthi lize libhodle. Uma lingabhodli kufanele sithole ibhayili emhlophe nebhayili libomvu. Hey, hayi ngikuzwile emkhulu Hadebe. Gobela ungathini wena? Nandu kosamuda abahlele etafuleni. Hayi ngiyabonga mkhulu ungena lapho. Ake nginanazeleke nami emagameni kamkhulu. Yebo usungenile uhlulekile lapho ohluleke khona. Siyakhona ukuthi sikusize. Ngoba nathi sizoqala sibheke ukuthi ngabe kubambeke kuphi. Enye into ikhona into okuthiwa umuntu akumelanga athwase. Kodwa kumele enzeni umuntu ageze laba bantu abahamba benamacala. Abafuna ukuthi bagezwe badilizwe emzimbeni bese beyahlambuluka nabo ngale ebese kutholakala ukuthi ugobela mhlawumbe yena useyakuthwasisa kanti bekungafanelekanga ukuthi uthwase bekumele ukuthi udlele empande ebese uyabahlambulula laba bantu bayagezwa bayadeda emzimbeni nabo bahlambuluke bese beyajabula. Yingakho kutholakala ukuthi mhlawumbe omunye uphuma ebese ngasebenzi ngani ngoba ubengaqondile ukuthi azothwasiswa kodwa bebefuna ukuthi enzeni adlele empande ebese uyahlanjululwa ahlambulule laba bantu abangasekho abahamba benalo msebenzi. Eish, babukele emakhaya niyayizwela nani Nkosi yami ukuthi kujule kanjani ukuba lithwasa ngenxa yesikhathi kodwa sazoqhubeka ngoba hlalani kule channel bafowethu ni check indlovu dikida isazobuya. Hey, umfana ofisa ukuba intombazana ofisa ukuba umfana ngendlela okusazoshuba ngayo la ekhaya sazokhipha amaqiniso siyanithembisa sazo invite abanye abelaphi usazoshuba kusazoba mnandi. Nkosi yami ngithi nje hlala kanjalo nisibukele indlovu dikida film production umkhulu inqushe lo Eposa kwezindiziba ngoba kuyifisha nsabungcola baba isipoko sendiya baba kaJessica intombi yomlungu bathi isipoko sebhunu gogo nabo babukele emakhaya bakuthandile shemba afisa ukuxhumana nawe ngicela ubatshele ukuthi utholakala kuphi uhlala kuphi nendawo. Babukele emakhaya ikhona indumandumane ende iyasiza kakhulu. Bangibiza Gobzini angiyidalelanga leli gama lokuthi ngiyindumandumane nama ngilazi lavele ebantwini ngoba bebona imisebenzi noma ngakadumi kangako kodwa ngalokhu ngalaba esengibenzele yingakho bathi ngiyindumandumane baze bathi ngubani ngugobela ngani ngoba bayibonile imisebenzi. Ngithi mlaleli emakhaya ohlushwa yimimoya akeze ngikhona sizomgezela imimoya ende siyabheka futhi ukuthi ngoba ikhona into ehlula abantu abangogobela ke ngisho kanjani ngiyaxolisa angibakhulumi kabi. Kukhona ukuthi umuntu azokuthwasisela esibongweni esingeyiso ebese ifika izinto zakhe bese ziyadida ngoba mayengena umuntu noma umhlolelo ubheka izinto zakhe kumele ukuthi uqale esibongweni iqala
usibheke ukuthi lesi sibongo asibizayo ingabe siyaqhumana yini naye ngoba uzothola ukuthi uhlupheka kanjena nje uhlushwa ile ndaba yalesi sibongo ngithi ngikhona siya njengoba sebeshilo phezulu kwaleli hlelo esikulo ngithi la engitholakala khona nayi inombolo yami 072 404 2661 072 404 2661 kwezabe ko social media ngilogogo ongangeni kakhulu kodwa ke sengizozama ungena napha sebengifakile onxushe nami sengizobonakala njengoba ngibonakala ngiyabonga abalaleli emakhaya ngitholakala eFosloras lapha engikhona Siyabonga kakhulu Gobela Nkosi yami angazi ingcingo zizongena ingenile fanele wenze sure ukuthi ifoni hlezi chargiwe mkhulu Hadebe ndoda yamadoda Nkosi yami ngikulandiswe ngabantu bathi sicela ulande elinye ikhaya kuthiwa uHadebe zonke izizwe baba lohloniphekile baba lona osamile eqinisweni ngiyacela Nkosi yami bakuzwile ababukela ukukhuluma futhi wayicacisa kahle nginje ngoba injalo mara bathi nje abanye ngoba khona bangakwazi bayafisa ukwazi bazokuthola kanjani ngabe ukhona kulezi zinto zama social media inamba utholakala kuyo mhlambe ungabathi mawune PA kuno sengimangithi PA phela lapha wazi Hadebe ufunda ngomdala ngisho lo muntu othi mabefona abaphendula ifoni yakho mhlawumbe usungabathi hayi bengamangali mabefona mhlawumbe kube ne PA Ngisho ngithi dwayinanga umbukeli wembukele ekhaya lalela nanga umkhulu Hadebe ngisho wena uyabona nje wena uyayibona unenkinga kodwa uhleli awuzi ukuzosizakala kade uzama ukufuna umsebenzi awutholi into zakho zimnyama ihlangahlangene lalela yehlele zonke uzokwazi ukuthola ukusizakala uthe umkhulu lesi sandla siyaphilisa siyabusisa 073 075 8718 073 075 8718 engizama ukusho ukuthi cha umkhulu akanaphi umkhulu noma ngabe umfonela uthi mkhulu ngicela ungikhulekele sekungishe ngenhlanhla enkulu umkhulu usakwazi ukuthi akukhulekele over the phone izinto zenzeke khona efonini angeke uthole umunye umuntu okwamanje usathola mina mbukeli ngiyaphinda msukuhlala wazi ukuthi unenkinga lento ehamba emzimbeni hayi ukuthi uhanjwa izinyosi zizumnandi kakhulu izinkingi buya sikusise siyabona inamba mkhulu awusayikhipha 073 075 8718 073 075 8718 ufona uyabhuka kwamkhula awumane uze awutheleki nje ngoba uyodibana nomkhulu ephuma awumazi nokuthi uyobuya nini amen sizenza mina manje babukela emakhaya siyabonga kakhulu inqushi ephuza wezilizi ba make sure you like it film production uya subscribe lapho bafowethu ku YouTube channel yethu uhlale unethezeke siyabonga thank you